Zikaza kwethu nakuphi nakuphi la kufinyela khona leli khasi lethu Umtolo TV siyakubingelela. Lo kubingelelayo ungakhohlwa iyona intathelweni yakhona la kwaMhlawuyalingana. Zingaza kwethu sicela ukuthi siqale sixolise ngokudileya ukunikeza ama-updates ephejini lethu. Kuningi esabhekene nakho la ephejini lethu okusawumthamo, kodwa siyathemba ukuthi kancane kancane kuzolokhu kulungiseka up until ipheji lethu lize libuyele kahle esimeni. Esikuphathele zona-ke osukwini lanamuhla-ke ezithinta uKhuzani umfokaMpungose King Dlamlenze, esimazi kakhulu ukuthi uzoba nomcimbi omkhulu laphaya eCarnival City ngomhla ka-22 March. UKhuzani Mpungose uhambele indawo yalaphana e-East London ukuyobona abalandeli bakhe, akhankase khona anxenxe abantu ukuba bafike kulo mcimbi. Lokho-ke kube yinto enhle kakhulu eyenziwe uKhuzani kanye nethimba lakhe asebenzisana nalo. UMfokaMpungose siyamazi ukuthi yena uyinsizwa ehlezi izimisela kakhulu ngomsebenzi wayo. Uma futhi izokwenza ikakhulukazi imicimbi yakhe le ahlezi eyenza, siyazi ukuthi une-All White Spring Picnic ahlezi eba nayo ngoDisemba, bese lapho-ke kuzoba khona lona-ke azowenza lapha eCarnival City okubungaza iminyaka wafika endimeni yomculo, ephinde futhi abonge nabalandeli bakhe ukumsapotha, kuhlezi bemi naye njalo nje. Lokhu okuyinto enhle kakhulu-ke eyenziwa uKhuzani umfokaMpungose esingakaze sayibona la endimeni kaMaskandi. Ufike wathi uKhuzani ngonyaka odlule ucela ukuthi abantu baseGoli bangakhathazeki, kukhulu abaphathele khona. Nangempela-ke kube ngumlomo ongathethi manga, wabe esefika-ke nesu lokuthi uzoba nendumezulu yomcimbi ezoba laphaya eCarnival City. Siyacela-ke zingaza kwethu ukube niwuxhase-ke lo mcimbi, ama-Blue Nations nabo bonke abasaphotha umculo kaMaskandi, ukube amabombo abheke laphaya eCarnival City ngomhla ka-22 March kuwona lo nyaka laphaya eCarnival City eGoli. Kuningi-ke okwenzakalile-ke, sibonile-ke noSizwe naye uthe naye uzobe khona kulo mcimbi. Simazi kakhulu ukuthi yena kade engala kuma-Red Nation, kodwa sekube ngathi kunokufudukanyana okuba khona ngokuchomana noWelile Mchunu, usegcine sewelela ngala kuma-Blue Nation. Naye ukhankasile washo ukuthi uzobe ekhona kuyo le ndumezulu yomcimbi. Siyacela-ke zingenza kwethu ningakhohlwa ukuthenga amathikithi endaweni la amathikithi atholakala khona. Kopa ithikithi Shoprite nazo zonke iy'tolo la kutholakala khona amathikithi. Siyacela ukube niphumelele ngobuningi benu, nihambe niyothenga amathikithi, kuxhasiwe umcimbi omuhle owenziwa uKhuzani. Le nto le sijwayele ukuthi nasiyibone kule eminye-ke kulawa amanye-ke ama-genres okuphathelene no-hip hop ikakhulukazi, kujwayele ukuthi kube i-hip hop. Nowadays kanti nelo Khuzani namagqomu o-DJ Tira njengamanje ila kwaMaskandi ifikile. Siyacela-ke kungenza kwethu ukuba qhubeke niseke umcimbi, ube-ke uKhuzani eseyiphatha-ke nendaba yokuthi kuzoba nama-sports azoba khona, hhayi lapha mebebuya lapha eCarnival City kuzoba nama-sports azoba khona, kuzoba iMaskandi, iMaskandi nayo izobe ine-game, bese lapho-ke kuzoba i-Blue Nation nayo izobe ine-game. Sacela ukuthi uzibukele lana bese lapho seshiya ukuphawula kwakho lapha kwi-comment section.